Kobaba okwenzeka ukuthi mhlampe babhunguke noma bangabe khona empilweni zengane zabo. Ngicabanga ukuthi kubalulekile ukuthi babe nokuqonda ukuthi ezinye izingane zabo ngeke ikwazi ukusheshe ibaxolele kothatha isikhathi. Okwesibili, ngicabanga ukuthi kubalulekile ukuthi obaba kade bengekho empilweni zengane zabo babe nakho ukuqonda ukuthi nakuba sekujatshulelwa ukubuya kwabo kujatshulelwa abanye kuzoba inkinga. Ngisachaza kulokho, kubalulekile futhi wazi ukuthi njengoba ungekho mhlawumbe iminyaka ewu-20, kungacishe kube inkinga ukuthi njengoba usufika manje uzama ukufundisa izingane zakho izinto okufanele uyifundise zona eminyakeni ewu-20, wena usutshena ukuthi uzoyifundisa zona njengamanje. Lokho kungeletha i-confusion, kulethe nengxabano, kugcine ungazi ukuthi kulethe ne-resistance. Kanti wena uyakhohlwa ukuthi izwi lakho belingekho enganeni. Njengoba usubuya manje usufuna ukwenza into ofana ngabe wayenza over 20 years, usufuna ukuyenza manje. Ngobani? Uyindoda wena, nomthetho kufanele ushaywa, kanti usuyakhohlwa ukuthi ubungekho. Food for thought.